Uyabona uSathane uthi lapha sokukudanger la. Nxa laba bantu bangafika ngale abasakwaniseki babe sebengumlilo la. And awusacimeki nxa ungala umlilo lo. Yeah? But kodwa empilweni yakho nxa kubuza usayizwa yini? Usawezwa yini amazulu? Usayizwa yini iconnection yangale? Kumbe isiphelile sokusela ukuthi ngiyasonta mina. Sokusela ukuthi ngililunga lechurch. Usayizwa yini into ende manje? Ukumemeza kwezulu sakuzwa ngale na? Haleluya. Nxa ungasakuzwa ngibona ngani namhlanje iza connect network yamazulu. Ukhona uJehova ukuyiconnecta. Ubusathandaza uzwe ukuthi ngiyalizwa izulu manje. Ngiyezwa ukuthi ngixhumane noJehova. Ngiyezwa ukuthi engikukhulekayo kulalapho kuya khona. Angisangcikilani lamadwala lapha. Ngiyezwa ukuthi ngiconnectane nezulu. Lalo bekhuluma uJehova ngiyamuzwa. Usuka lapho uyathi uhamba nje uzabe ulokhu uyizwa i-connection. Nalapho uhlabela uzezwa ukuthi khathesi ngiyaconnecta.